Ngibingelele nginamukele kwi-Reactive on Stories. Igama lami uNelo. Ngihle nosisi la. Phuze iwayini lami enzima kakhulu. Ngihle nosisi la usibhalelile. Njengoba nawe ukwazi ukuthi usibhalele kule email ekhona escreenini. Usho ukuthi cha, sifuna sikusize ngodaba kanje. Siswami ngikubingelele kodwa ngeke ngize ngisho igama lakho nawe ungaphahlukiki. Bese uthi igama lami ngothandeka ngicela kuba anonymous. Sisiyaphila. Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Usibizile ke namhlanje. Kwenzakalani? Inkinga yami njengoba nginibhalelile. Nginenkinga yokuthi nginomntwana. Umntwana enginaye ekhayeni akusiyena okamkhwenyana wami. Manje lento iyangidla ekuthenini umkhwenyana akazi. Wazi ukuthi ingane yakhe. Inalo nkinga nje ukuthi ngiyafisa ukuthi ngimtshele. Okay. Ngiyazi kuthiwa owesifazane oyokwazi ukuthi ubani babongane. Unless usume kade engadakiwe basho njalo. So wena in this case uyazi ukuthi ubaba wengane. Ufika kanjani ukuthi kuze kube kule situation? Ukuthi manje ubaba wasuke wahamba ubaba. Kushuthi kwenzekile waphuma nomsebenzi. Okay. Wase yalibala ukubuya ubaba kushuthi kwakhotheka kanti kuzobe sekuyanakala manje kodwa ubaba uthe mebuya wathola ukuthi ngikhulelwe so ngangamtshela ke ukuthi kanjani uyabo ngoba mangithi ngiyabala ngathola ukuthi ingane akusiyona yakhe ekalo la ngikhothe khona. Uyayisupporta ke ngayo yonke indlela ayisupporta ngayo. Bekunzima ukuthi ngimtshele. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngeke lento iyangidla. Kumele mangimtshele. Okay. Ubaba lo owondla ingane ngizothi ubaba A ebese ubaba B ngizothi ulo baba lo wakhotheka okunaye. Ubaba A wazi ingane yakhe. Ubaba B wazi ukuthini? Ubaba B na angikaze ngimtshele lutho. Okay. Angikaze ngimtshele ubaba B. Futhi naye bengiyazi abuza ukuthi awamitha manje ngoba uyazi ukuthi nomkhonyana wena. Ngathini ukuthi kade ngigcinile ukumbona. Okay. Kade ngigcinile ukumbona. Kodwa ukuthi ngiyakwazi ke kubo ngoba kona bengimisele ngokuthi mhlambe ngigcine sengihambisile umntwana. Okay. So ukusaba ubaba kahle lo A umtshela iqiniso uthi no ngosuku othile uhambile kanje mina ngalala nenye indoda ngaphandle kwekhondomu ngamitha. Okusempeleni njengoba nginibhalelile nje kunzima kumina ukuthi ngivele ngimtshele. Ingakho ngicela ukuthi ingakho nginibhalelile ngoba bengicela ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngiyikhiphe lengonyoluka. Okay, manje iscience yokuqagela lo relaya kuyona yokubala. Chances are kungenzeka ukuthi ngampela uyena wengane. Kungenzeka futhi akuyena ngoba phela omama bahlezi bazi. Akwazi ucabange DNA test. Angikaze ngicabange ukuthi nje ngiyakholelwa ekuthenini akusiyona yakhe. Ekalomunye. Okay, since ukanje yazi mina my best advice sizokuzama ukusiza simtshele ubaba noma usizama ukuthi nihlanganise ukwazi ukumtshela. But mina ngizocela ukuthi le-DNA test yenziwe. Azwayo kasho njalo. If sekuphuma amaqiniso kanje, kubalekile ukuthi sibe na 100% sure ukuthi ngampela ingane yakhe. Imagine uzoqagela kanje
mhlawumbe ucorrect kanti mhlawumbe futhi awukho correct mhlawumbe wathi hamba esekumithisiile uyafika lo vele wena umithi wena uyaqala uyabala ubala kulo kanti cha ubaba vele bese kumithisile naye. Ngicabanga ukuthi sekoba kuyena ukuthi-ke uyafuna yini ukuthi yenziwe ngoba phela izinto ey'kanjalo angithi ziyakhokhelwa. No thina sayikhokhela lekhaya le test. Oh ningakwazi okay. Ngoba into esesibalekelayo asifuni ingane ingalazi iqiniso layo. Once wathinta into ingane na ingane kuyilungelo layo ukuthi imazi babwayo. Yebo kunjalo. As much as nawe uzama ukuthi imazi babwayo ngempela but nayo ayibe nesiqiniseko cha babwami lo ngeke ngelinyanga esingihleli kuthiwa hayi nangoba uDlamini ufika notatakho la. Manje kusho ukuthi into ezokwenzeka kanjani leyo? Futhi vele angithi wena ubuzomtshela ubaba B. Yeah. After utshela ubaba A. So I think kufanele mebevuma ke ngoba nayo ilungelo labo ukuthi bathathwe amagazi kuyilungelo labo. If benqaba banqaba ke but I think the time sibatshela kumele sibacele siye kudokotela athatha amagazi ukuze nengane ithola igazi layo bese siyathola ukuthi ubani ubaba wengane wangempela. As much as wena usho ukuthi ubaba wengane wangempela u-B akuyena u-A. No. Let's say ke uqinisile u-A akuyena ubaba wengane. Ufuna kwenzakalele wena no-A. Wena umkhonyana wakho lo gcina usuku lo munye nanizwesana nje. Mhlawumbe kwakunetha imvula ngazi ukuthi kwenzeka kanjani. But ke ngelinye ilanga leyo lo A ke ohlala naye uthi kwenzakalani ke between naye going forward. If ekulahla uzothini? If ethi akulahli uzothini? Kuzoba inkinga kakhulu leyo. Kuzoba inkinga mangase kuthiwa uyangilahla. Ngizoba nengcindezi enkulu kakhulu. Awuboni kodwa possible. Ngoba manje kona kunzima kodwa ke sengaba kuyena ukuthi wenze njani ngaleso sikhathi. If engathi la kulahla ukuxolela ungamthemba yini ukuthi uxola ngempela? Nalapho futhi sengaba nzima nje. Inhlalo angazi noma ingaqhubeka yini isafana nasekuqaleni. Kunzima nje kakhulu. Because esedini lakhe uzothi awugcinanga ngokuthi ungumfebele ulale nomunye umuntu wesilisa. Ulale naye ngaphandle kwecondom. Okusho ukuthi if benezifo lo baba lo ngabe nami ngitheme ngifika kuwena ngiyiphethe kahle ngafika ngathola izifo. Impela ngakusho lokho. Angakusho ngempela. Ukuthi inkinga yami kumele umntwana makazile iqiniso. Manje ngiyasaba ukumtshela ngingedwa. Umeme ngakhe manje umntwana owesifazana noma wesilisa? Intombazane. Umeme ngakhe? Una 10. Una 10 years. Asifaya ngisho kanje. Ingane i-expensive isancane ama purity nani nokuyiphatha nje ikhala ihlupha la kunje ihlupha nawe mama uthi baba wakhe mphathe phela naye emhluphe futhi 10 years shuthi lo muntu osefunda isikole phela lo muntu. Yebo uyafunda. Imali yomalume, imali yesikole, ukhera, umphako, uye lo baba A. Uyena ubaba uyamsiza. Futhi yena asolutho nje. Uhappy kabi. Hayi asolutho bandla. Asolutho ngempela. Ingakho kunzima kumina ukuthi ngivele ngimsukele nje ubaba ngimtshele. Ingakho ngicela ukuthi ningilekelele ukuze ngikwazi ukuthi ngiveze lento engidlayo ngaphakathi. So lengane na 10 years anzange ngiyithole enye. Yasinayenye. Futhi kahle kahle ngenze ukuthi baba besalele ukukhulisa le kumande xoxa uthi ayenza nesibili manje. Buka lo 10 years awumoshile. Mhlawumbe kungenzeka nalokho ukuthi nje naye umsebenzi wakhe usebenza umsebenzi wokutravel isikhathi esiningi. Akanaso isikhathi asichithayo ekhaya. Mhlawumbe futhi akanayo inzalo. Because phela why ngangimithisi yena? Nama ngiyazi angazi ngempela. Okay, ngifuna ke ukukhuluma nabantu besifazane. Umuntu osifazane osebe obephuthele efana naleli. Ungathi ngumuntu osifazane obuka le video le. Engingakusho ngingasho nje ngithi kubalekile ukuthi ubhekane
ney'nkinga zasemzini wakho ungaphumeli ngaphandle. Akukho right ngoba manje egcineni ungaze ugcine usuyithela enkingeni efana nale esengibhekene nayo namhlanje. Ngoba manje ingane njengoba ngasiyona yamkhwenyana wami kuyiphutha elikhulu kabi lelo. Ekhaya usubatshelile-ke bobabili obaba laba. Nasekhaya phela kufanele manje bayalazi udaba nje ukuthi hayibo umzukulu kahle kahle kuyena owakaGumede owakaGambo. Ekhaya lami sengiye ngathi kubathi fahla la ngeke ngikwazi khona yikhona emzini. Kunzima nje kunzima kubo kamkhwenyana kunzima nje ukuthi kona bangezwe into efana nalena. Kade nomamezala esethanda ukungijwayela nokuthi angikhonze. Uqhekeko oluzoba khona nje kakhulu. Sisaya ey'tolo, this is part 1. Sifuna ukwazi ku-comment section ukuthi nina enibuka le video le isigameko esinje if umuntu wesilisa sihlangabezana nawe noma uhlangabezana naso ungaphatheka kanjani? Wena wesifazane iyiphi decision ongayithatha? Ngabe usisi njengamanje decision eyathile i-right noma i-wrong? Because vele le yakudala ukuthi alale nomunye ubhuti seyenzeka asakwazi ukubuyela emuva. Ngabe le i-right yini? Nawe bekungaba indlela yokwazi ukuthi umwazise umkhwenyana wakho ukuthi cha ingane akuyona yakhe. Ngabe e-DNA test uthini? Masibuye ebreakini sizobe sibuya no-part 2 lapho khona sesimtholile ubaba samhlala, excuse me, sesimtholile ubaba samhlalisa phansi simbikele udaba. Angifuni uqamba amanga ngiyasaba kodwa-ke okay, wena uyamazi umuntu wakho umuntu onjani? Unolaka? Ya unolaka yena. Unolaka. Futhi kahle kahle kasiphoqa usibe nabantu abaziprotect. Unolaka yena. Okay. Siyasaba, asabi, sesifikile la. Semele ishow iqhubeke. Angithi nje after the break.